KwabaseRoma isahluko sesikhombisa. Kanti anazi yini bazalwane, ngokuba ngikhuluma kwabawazi umthetho, ukuthi umthetho uyabusa phezu komuntu ngesikhathi sonke esekhona na? Ngokuba owesifazane oganileyo uboshelwe ngomthetho endodeni isekhona. Kepha nxa indoda isifile ukhululiwe emthethweni wendoda. Ngalokho-ke lapho indoda isekhona, uyakuthiwa isiphingi uma eba ngowenye indoda. Kepha nxa indoda isifile ukhululekile emthethweni, angebe yisiphingi uma eba ngowenye indoda. Kanjalo nani bazalwane bami, nani naba ngabafileyo maqondana nomthetho ngomzimba kaKristu, ukuba nibe ngabomunye, lowo owavuswa kwabafileyo, ukuze sithelele uNkulunkulu izithelo. Ngokuba kwathi sisenyameni, ukuhuheka kwezono kwavela ngomthetho kwasebenza ezithweni zethu ukuthelela ukufa izithelo. Kepha kalokhu sikhululiwe emthethweni, sifile maqondana nalokho esasibanjwa yikho ukuba sikhonze emoyeni omusha kungengasegameni elidala. Ngakho siyakuthini na? Umthetho uyisono na? Qha, nakanye. Kepha bengingasazanga isono uma bekungengomthetho, ngokuba ukufisa bengingakwazanga uma umthetho ubungashongo ukuthi ungafisi. Kepha isono sathola ithuba ngomyalo, sasebenza kimi ukufisa konke, ngokuba ngaphandle komthetho isono sifile. Mina-ke ngake ngahamba ngaphandle komthetho, kepha kwathi ukuba kufike umyalo, savuka isono. Ngafa mina, umyalo ubungowokuphila wona, wafunyanwa ungowokufa kimi. Ngokuba isono sithola ithuba ngomyalo, sangikhohlisa, sangibulala ngawo. Ngakho-ke umthetho ungcwele, nomyalo ungcwele, ulungile muhle. Pho okuhle kwaba ngukufa kimi na? Qha nakanye. Kepha isono, ukuba sibonakale ukuthi siyisono, sangibangela ukufa ngakho okuhle, ukuze isono ngawo umyalo sibe ngesonayo kakhulu. Ngokuba siyazi ukuthi umthetho ungowomoya, kepha mina ngingowenyama, othengiwe phansi kwesono. Ngokuba engikwenzayo angikuqondi, ngokuba engikwenzayo akusikho lokho engikuthandayo, kodwa lokho engikuzondayo yikho engikwenzayo. Kepha uma ngenza lokhu engingakuthandiyo, ngiyawuvumela umthetho ukuthi muhle. Kodwa kalokhu akuseyimi engikwenzayo, kodwa isono esihlala kimi. Ngokuba ngiyazi ukuthi kimi kungukuthi enyameni yami akuhlali okuhle, ngokuba intando ikhona kimi, kodwa ukwenza okuhle akukho. Ngokuba okuhle engikuthandayo angikwenzi, kodwa okubi engingakuthandiyo lokho ngiyakwenza. Uma-ke ngenza lokho engingakuthandiyo, akuseyimi engenza lokho, kodwa isono esihlala kimi. Ngalokho ngifumana kimina engithanda ukwenza okuhle umthetho wokuthi kukhona okubi kimi. Ngokuba ngiwenamela umthetho kaNkulunkulu ngokomuntu ongaphakathi. Kepha ngibona omunye umthetho ezithweni zami olwayo nomthetho wengqondo yami, engithumbele emthethweni wesono osezithweni zami. O mina muntu wosizi, ngubani oyakungikhulula kulo mzimba wokufa na? Makabongwe uNkulunkulu ngoJesu Kristu iNkosi yethu. Ngalokho-ke mina ngokwami ngikhonza umthetho kaNkulunkulu ngengqondo, kepha umthetho wesono ngenyama.